njoba unoshukela angiqale phansi njoba unoshukela into yokuqala ofuze wazi ukuthi uyayenza kulonyaka iyodwa ithi into do something about what is called HbA1c and GLP type 1 yakho because iyona into ebulale abantu kakhulu ukuthi iHbA1c yakho ibe too high. Wena one HbA1c njengamanje unesifo sikashukela maningi amathuba ukuthi njoba iHbA1c yakho uyi22 maningi amathuba ukuthi ube nento esithi iorgan failures not multiple but ube organ failure uqala udialysis uqala unqunywe inyawo uqale ube impumputhe uthi usube ulahlekelwe ingqondo kuthiwa unoshukela ngoba lezi zinto lezi siyazikhuluma but abantu bafuna ukulaphana bodwa awukwazi ukuzilapha wena awukwazi ukulashwa futhi umngane wakho because kunezinto owazi ukuthi lo baba lo umakhelwane wami into angangisiza ukuthi angikhiphele udoti njalo mengiphuma udoti kuphela ngakwazi ukuthi angikundele ngomshini iceke hayi ukuthi usezongilapha ngoba ngempela lento esiyenzayo it's a biggest mistake ever committed by people ukuthi nje bahlala nawe eflatini wena usuyaselapha le flatini. Mina ngiyazi lento siyenza ukuthi siyithatha ngempela ukuthi ngempela ngilashwa umuntu engigibela nama-taxi sinayo emsebenzini kunebhodlela lembiza aliphathayo lekashukela uye emsebenzini unebhodlela aliphathele mina athi wile iphengo lehlalo ongangibona usengiphathele ngomsombuluko yipi i-preservative ayisebenzisile lapha yana ayikho hayi bakithi ngeke ake siyibhekene impilo kodwa siyisukumele asithole usizo ngendaweni eright rather than ukuthi silashwe omakhelwane silashwe abantu esiyanabo emsebenzini silashwe nabantu sibafica emsebenzini uzolashwa umkhwena wengane yakho naye ongayishadile lo mfana usebenza uyi-security upheka nembiza kuthiwa emsebenzini ubizwa ngenyanga nangapha nawe usekulethela futhi imbiza kashukela emva kwalokho uzofa umshini lengane yakho engayishadile. Yeah, this I don't know about ngithetha but ezinye izinto ziyafuna ukuthi silathi sibe ne-conscious sibe sober nje ukuthi should I be doing this? The answer is no. Then why am I doing it? Njengamanje ngicela wena onoshukela ngiyazicelela nje mina. Ungezi kubadokotela kodwa. Hamba uye kudokotela wakho. Nazo ngenyanga sebizwa ngodokotela hamba kuyenyangeni yakho ke leyo. Uthi uthe ubakudokotela ngicela ningenza into esibiza ukuthi HbA1c ngiyeza ukuthi ngiyachofoza la but uthe angeke ngicela ngiyicheck na ukuthi ayidlulile yini ku18 ngoba iHbA1c ewu18 ifana ne-uncontrolled diabetics untreated diabetics uma uthi nje njengamanje ushukela wakho iHbA1c ihleli ku18 no asikwazi ukukhuluma nomuntu onjalo. Ngicela uhambe uye kudokotela wakho ngiyacela nje hambe kudokotela wakho hamba uye ekliniki hamba endaweni ozothola khona usizo hamba kuyenyangeni lekade ukade ikuhlolela uyitshele futhi ukuthi ayichitha